Thi ngixoxele nasi story time sasesentini. Okay, shuthi benginomngani but besingasibo nje abangani abaclose besazana from high school yabo besinoxoxa nje nani. Okay, then ngibona ukuthi umngani ula eJoburg. Sachatha nomngani athi umngani Chomi no vele mele sihlangane since now la eJoburg mele go out here esentini for lunch. It's on me relax boyfriend wami uzobhadala. Okay, then this year I think umngani wami masichat ngitshela ukuthi sekahlala somewhere khona ndawo nje seduze nala. Ithi how Chomi it's a walking distance mosukuza lapho. Ngizovisit some other time. Ishathi ngivalele faster because angazi balungisani la. Ngithi ngizokuvakashela Chomi some other time. Then khona leli langa leli nje ngizibhorekele ngithi mngani wenzani? Athi hayi khona vele akenzi next yabo lapha aka rent akhona. Okay, ngiwalk vele ngelaphana sihlale nomngani sixoxe vele catch up nana ngitshela vele ukuthi afudi nakasebenzi yabo. So uya rent la kahlala khona. Okay, sharp. I think after 2 days umngani angifonele. Athi Chomi wenzani? Ngithi hayi Chomi bengifunda nje manje mangenzi next yabo. Athi no let's go out siye eklabini. Ngithi hawu wende vele yazi ngifuna nje ukushaya umoya. Ngithi okay akunankinga mngani ngisho vele ukuthi hayi but anginayo imali yabo because ngicheke neUber eya esentini no uthe eklabini nasesentini vele ngitshelile. Ngithi ngicheke neUber wena mngani eya lapho ithi 100 and something yabo. Mina Chombaza anginayo imali. Athi hayi relax ayenza icash. Ngizobhadala mina mawufika. Angitshela ukuthi ngirequest ngendaweni ewukuthi yabo uzofika nabhadala. Okay, angitshela ukuthi ngiphathe ama heels yabo lapha yagqokwa ama heels. Okay, ngigqoke guys ijacket yami lena, ngigqole ne crop top, ngigqole ne jean. Ngithi ama heels ngizowafaya nje esikhwameni yabo. Mangithi isikhwama sami sesikweni guys kune 100 and something. Ngithi lesa ngizobuya ngayo yabo. Cash then futhi bengizoyenza plan vele ukuthi ngihambe nayo imali because mawuhamba nje ngathi mawuhamba nabantu ungenza sure ukuthi uba nayo imali yakho. Because izinto ziyenzeka vele yabo so kufanele ukuthi uwenze sure ukuthi imali ububuya uba nayo. Okay, la endleleni ke vele sino driver siyaxoxa. Udriver uyangitshela vele ama scandals abona okwenzeka. Asu driver khona umunye wahamba nabangani bakhe bafika lena bamdraga umthengisa kuma Nigeria nana yabo. So ngitshela nje athi ube careful. Okay, sharp. Masifika laphana lo esentini abadali ugel umngani wami. Umngani wami afika abadala singingene ka lapha esingena khona. Masingena khona angintroduce kumunye uguy. Athi Chomi lona boyfriend wami uJeff. uJeff guys niyake nibona labantu laba abakhuluma manje ngale accent le yazi vele sisama Nigeria bonke but basho ukuthi no akasi Nigeria yena kuye iCongolese. Mina nomngani seCameroon yoshintsha phela umngani sohamba. Mina ngivele ngigqoka ama heels yabo ngithi hayi young right. Athi no because ngigqoka ngisho ngitshela ukuthi ade ngithi ngigqoka mini jacket lena ne crop top ne jean. Athi no Chomi lapha yena gqoka ama heels nama dresses yabo. No jeans. Ngithi manje ngibanda nje athi no kuyashisa manje eklabhini yabo plus uJeff uzosikhapha sisekhona. Okay sharp anginezi dress yakhe ngigqoka idress yakhe ngigqoke nama heels. Then asithatheke uJeff asihambise asibeke lapha leya club. Leya club guys igama layo think kwakuyi Okyo. Abazi lama club asesentini bayazuyazi iclub. Masifika lapha yana umngani wami ukhulume angazi nogayo osebenza lapha kanjani understand because uyamfonela ukuthi ucela le impahla zakhe le plastic nempahla zakhe hayi ugayo uyala uthi hayi mina ngangena njalo. Then yamtshela ukuthi no ngikho state ukuthi ngangena eklabini because vele wayigqoyele nje i-shorts nje yasemakhaya ne crop top yami nje nama sandals yabo. Athi no angikwazi leyo plastic inezinto zami impahla zami. Athi ugayo no ngena unjalo nani. Hayi ashiyeke vele uJeff siyongena lapha. Niyazi guys nani ama club lawa sesentini awumanje udecide ukuthi namhlanje ngihamba ngiphuze esentini. Ngathi fanele ufike nabantu abazothenga utshwala ufanele ufike nabantu abaziwayo angazi mele ubumenyiwe shoot mafika lapha because okay siqale sime lapha ngasemnyango masima lapha ngasemnyango ezugayo wamfonele vele ugayi ezugayi okay akhuluma nama bouncers basingenisa. Masingena lapha guys kumnyama nje into nje uqale yangimangaza I guess ukuthi angwajwayelanga ama clubs kumnyama nje lapha ngithi ngiyibuza ukuthi baphuzele umnyameni manje la akubabo akubonakala nakahle kanya nje ama disco lights nakhona nje a dark vele nje yabo. Sifike vele sihlaleke esofeni namanye nje amantombazane awu2. Masifike sihlala phana ugayi kithi akhulume nomngane wami vele because kunomsindo abo so bayahlebelana because akuzwakali. Bakhuluma bawuthuna umngane wami siyangitshela sekathi yo Chomi sifike late because mina guys nkosana ngazi yobayazi ngihlale ngiyenza kancane isikhathi nje ngisigcina. I think umngane wami ngifanele ngabo 9 but ngafika mina ngabo 12. Imagine then sasuka ngo1 sala lapha I think it's 5 minutes away from lapha ka Jeff. Athi Chomi yosesilesi kakhulu bathi utshwala bamahhala siphelile. Hawu ngibuza ukuthi akwanti sizela utshwala bamahhala la Chomi. Ngithi hawu
nje ngingaphenduli yabo. Then lo guy loyo ke I think uyi-host or yini asideshele vele nje lana, but usideshela kulo tshalo lobo phuzwa lamanye amantombazane lawa engithi I2 esifike ahlele la esofeni uyadesha vele nje yabo, uyangithelela anginikeza umngane wami athi no yena akayifuni yabo, athi nene bayafuna champagne nje manje bathi phelile ama champagne amahala nani. Okay, but ngiyibonga ukuthi hayi manje amantombazane ayiphuza and ithele phambi kwami yabo, hayi ngiphuza vele kancane, lo ngiyicabuza nje yabo, lo ngiyicabuza kancane. Umngane wami hamba uyosithengela something lapha ethile, I don't know ukuthi wathengani. Okay, then makusuka lapho sihlala nje lapha yana kancane lapha kule club, I think ngo2 kwavalwa. And bengasikudala phela sifikile lapha yabo. So makuvalwa athi umngane wami no. Oh, into nje uqala eyangibora. Masifika nomngane nomi laphana, mina phela ngiyithathela icontent nje ngiyishuthela ama video. No Chomi, ungashuthi bazobona ukuthi uyaqala ukufika. Hawu, ayinokuthi ngishutha abantu nje mina ngishuthela indawo. Iyo nje into eqala nje yangibora. Ngifake ijacket angisho ngigcokele idress yakhe nama heels. Ngifake le jacket yami. No Chomi, ikhiphe manje le jacket yazi mana ngazi kubukeka ngathi hayibo. Sengibhorekile nje, sengibhorekile vele nje angisakhona nokwenza ama video. Guys, manje lama video abashuthile emagroovini, abashuthile emaclubini, bashuthe nini? Mangabe akushuthiwa mawushutha kubonakala ngathi kuyabonakala ukuthi aqala ukufika. Sengibhorekile. Okay, then I think ngo2 kuvalwa kule club. I think safika abo 1 something ngo2 kuvalwa. Makuvalwa ngo2 kule club, sihambe ngithi mina sihambe singasema toilet. I think yeah, wayephethe umchamo, sihambe se toilet, masifike toilet. Nje like sisixayekile guys, sesimile ngaphandle kwenye club. Khona inclub vele bathi le ivala ngo6. Sesimile ngaphandle ke kwaleyo club, asikule club lengeniwa nge200. Hawu, sesimile ngaphandle athi asihamba hambe Chomi, maybe sizothola amadoda azosifaka. Hawu, ngiyibuza ukuthi hawu nje like yonke nje into ebenza kanje abnormal lapha. Okay, athi yo kumele sithola amadoda nje azosifaka abathe nayi vele uzama ukuyenza ama phone calls, uya text asho abantu bakhe, athi khona umuntu amorich omunye, khona nomunye futhi waseNamibia, khona nomunye waseAustralia. Hawu, bonke vele labantu ngathi ba unavailable, omunye uthe uzofika lo uthe uzofika. Okay, sesingaphandle ke. Masifika lapha ngaphandle athi okay Chomi mina ngizothatha 200 ingene lapha phakathi, ngizofike ngithola lapha amadoda azosifaka bese ngiyeza sofaka wena azosithengela utshwala. Guys, angene makangena hayi vele nje ngihlelele vele mina ngipress phone yami abuye makabuye athi hayi Chomi bathi manje say after 2 so sengenwa mahala wazi ungena hayi vele ngene ke. Guys, lapha nje into futhi mawungena ngehili unless uhamba nama big ballers, unless uhamba nabantu abanemali. Mawuhamba nabantu abanemali uhamba ngenyawo. Uhamba ngeloma ngehili, otherwise awungeni. Ha, ngibhoro nje nayiloko ke mina ke. Okay, singene ke vele nje sithenge ama estropads vele 11. Masithenga ama estropads siyaphuza vele asiyo mile sengihleli mina guys yabo, sengiyaposta nje yabo in umngane wami sekathi no Chomi mani sukuma sizo requesta ngani ubuyele emumva, sizophuzani lana ngoba uloku uhleli. Hayibo, seku obvious phela manje ukuthi kahle la sizele abantu, sizele kahle amadoda ukuthi azosiphuza. Nakhona sengizwa ngosesi wami ngakusasa sengiyamxoxela ukuthi hayibo yena uSipho phela nakungavela umshopho oso izolo umenye umngane wami so wahleka uNosipho wathi hayi bebafaka ku guest list. I-guest list ithi vele nina kufanele nigqoke sexy. Laba abagqoka noma ngabe yini, because mina ngabona abantu lapha abanye bebagqoka ama-jean yabo. Wathi no laba bagqoka kanjalo yilaba bafike nama big ballers nina ama guest list kufanele nigqoke sexy vele nina yini laba kufanele nini hehe amadoda nivele niwenza ukuthi aspende more. Ngathi nomhlolo wami bo. Hayi kuthi makusuka lapho ke vele angisho uthena no sizophuzani sizohamba ngani njengoba uhleli lokungajive. Ngavele ngathi ngikhathele Chomi ihili. Plus nje ngathi angeke ngize ngisasukuma kahle kahle ukuthi mangisukuma phela sengisukumela ukuthi vele ngiyajive singijavela amadoda vele. Ngathi nje angeke ngize ngisasukuma, angeke ngize ngisajive. Ngahlala lapha I think bese iziyela ku 5 ngathi nje angeke ngize ngisasukuma. Then guys ngena uDaliwonga kule club yabo. Then mina phela i-celebrity ngithi hawu nangiDaliwonga yabo. Then athi no Chomi ungayenza ama video. No lana ama celebrities wajwayele abo manyora silala nabo angazi nokuthi ubani lo manyora. Athi hayi ama celebrities naswajwayele lana no ungalonto celebrity. Like vele ngibonile vele lapha vele celebrities lapha thathwa njengomuntu onormal.